touch my soul. Vele ngishawe uvalo. Alex. Oh, dali ba yagele bag shoot. Yasola kancane mangibhekile into ngazi one la something like no fala wakhetha ukumshiya ngiyasala kungenamuntu. Bheka manje umuntu esejikelwe nawe ubaba wakhe umzalayo. Mama buya ngiyakukhumbula. Kuyimanje nje ubaba uyangixosha ngoba nakho sekufike phela le ntombi yakhe entsha lena. Hey, angazi ngizoyazi mama, ngicela ungenani ukuye kimi nephupho ungibonise ukuthi ngizokwenza njani. Ngoba manje mina sengidubelwe ngempela ngisazi mama, ngiyacela mama. Lapho ukhona nje ngithembe uyangizwa. Ngihlezi ngithandaza mama ukuthi impela ngikhombisa ukuthi ngiyaphi kodwa hayi cha. Lutho. Ngihlala nabangani bami. Legele mole kae mona gandula ngapina yaze vete zonjaba madro haranga vina kavina legele mole kae na manoduma sonwenga Yelelele. Oh mama, sweet my love, oh yeah. How come and coming in the minang lalangeta? Hello. Right. Man, when is this kanjens? when was Yeah, I been booze. My why njeza nzalo mama yethu nobaba yethu manje zawaye mubiso wena umuhlekani hayi angazi buza ayinawo umuhle yo hayi nzalo mama yethu nobaba yethu hayi ukuthi umama yethu nobaba Ingasufuna maqondana. bengihamba lapha ngize hey ngabona umuntu mfana so angazi bani igama yo ngithi ngibona umunye umfana ngize bafana laba hey ngoDecember nje ubani igama lakhe umlondi anje ukuthi ngihle kanjani hayi Singihlale phansi. Manje nenzani la? Ngicela nje. Ngihlale Alex. Oh, dali ba yagele bag shoot. Ubuhlungu inyawo lami. Yabona ntwana izolo. Yeah. Ngesikhathi size siphazanyiswe imvula. Yeah, ngiyabona. Ndoda lapha bedlala nodibhola kumele ngabe lapha swinile. Ndoda imali kumele siyolanda imali. Le ntwana zishayela kabi. Siphazanyiswe yini? Sonke kuseni ndoda zikho ibaleka nale 15. Ngile silandele imali. Azizwakala yini? Yeah. Sizilande.
Kumele sibalande boy because manje imali yethu ayisekho and izolo besibaphethe kanje bedlala ibhola izulu la siphazamisa. And ekusoloku ekuseni angikaze ngiyibone la ihlala khona le ntwana nezifethu. Ngile ngakhona before ngizokulanda. Azintwana sidwadla. Asitwazi ngathi yizo futhi siyayifuna. Hawu, sabele sahlangana nazo. Yo, That's fine. Hawu, siyayifaka impamvu yayo. Siyayishaya. Machita. Madoda sinenkinga siyakhala. Khala ngemali. Ayishonga ukuthi ngihlale elangeni ndoda wena wasukhuluma inyongo yakho manje. Kahle kahle nani nabona ngale dalanga saphazamisa izulu. Baba, yeke ukublame izulu imali lena. Baba izulu liyalo isiphazamisa isikove sithi 1-1. Imali yethu siyenza. Ngabe nidlile ile mali senikhuluma kayo manje. Cha madoda sikakayidli le mali. Ngcono sibekene usuku la sothola rematch la. Ngoba ngale dalanga siphazamisa izulu asikwazanga nemali nasidlanga. Sesekhona. Hayi, awuthini wena mlondo. Akona ngathi uqinisile uma bengayidlanga kungaba grand. Singadlala sobashaya intwana lezi. Intwana lezi esithe. Hayi intwana. Afele madoda idini ke madoda ukuthini usuku fake. Asikuza ndoda khuluma. Saturday. Manje wayo usho isiqiniselo ukuthi Saturday. Awungasisho. Ngoba unjeza sakashilo ukuthi Saturday sisobambana kahle Saturday. Ngale dalanga hayi ukuthi sanisa sonidla thina. Ngingile Majenzi, angithi sisintshela ukuthi soyidlala imesh Saturday. Cha nishayiseni ngomoya nalelanga layashisa. Machita mayena ni masenisho so ngathi ngihleli nento la. Baba bayani. Lentwana ziyapha. Bayani. Asiyeke ntwana. Ziyaphapha. Majenzi. So ishale 50 Uyena boss wenu. Uyena boss wenu. Fayani. Ngani usho yini ukuthi Fayani. Hayi marazi nasamsha. Fayani. Ngibele imali yasinzi. Lamajenzi asijonga lapha. Lapha kahle kahle besuwinile. Lapha ukuthi imvula besuwinile. Makasibayekeni. Basijwayela kabi. And nami machita ninafanele ngimkhuze. 2 touch this time. Intanga lapha ngithi phela lapha besifuna ukumama ndoda nathi besifuna ukubonakala. Basubashaya amagoli. Ngisha happy hour manibona ukuthi isikole sisiphakela. Ayibona nathi mosubonile nathi shaye. Futhi wena mnceda ngazi ukukhulumana ngoba ulohisile. Hayi sisile wena. Ayezami. Awu ngizoke nginibona ngoba ngiyabona ukuthi sengikhuluma nonke. Awu disile. Awu so Vuka bangaseko ngaloshuni sikhuluma ngamehlo nabo sweet udarling imthenga Hello. Awathatha isikhathi manje ubambe ifoni. Hayi ngiyakuzwa usobhizi ngithi ngikhipha ama-outs today. Manje usobhizi hayi singamithapha ngelinye ilanga yabo. Emaka nawe uyakhululeka manje.
mama nawe uyazi ukuthi ngiyakuthanda ngithi. Yeah, okay. Asibeke ilanga ukuthi one day ngakhipha ama-out yabo sithi ishwi laphaya sibamba ama-ice cream nyana. Yeah. Legele mwele kae monaga ndula nga pina Yaze wete zonjaba madro haranga vina kavina Legele mwele kae na manaudu mama khale Yaga nguhule sintwe nyadi kadi mena nkala sela katiba Legele mwele kae monaga ndula nga pina Yaze wete zonjaba madro haranga vina kavina Legele wale kae na manaudu mama khale Yaga nguhule sintwe nyadi kadi mena nkala sela katiba Le kholo la bana jebata kholo la bana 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 Agena khande wa jemane afana nyana maseya Legele mwele kae monaga ndula nga pina Yaze wete zonjaba madro haranga vina kavina Legele mwele kae na manaudu mama khale Emlondi boy. Baba. Hey, ndo sangibeke ngala imoni. Imoni ya. Manje ngisoka ikudla inyama ngisapha. Saphuma ndoda siyemoto ndishi. Khona indaba engifuna ukutshela yona ndoda fast fast. Nawe uyaphazamisana. Ndoda engazodlala wena imoli yiyo. Legele mwele kae monaga ndula nga pina Yaze wete zonjaba madro haranga vina kavina Legele mwele kae na manaudu mama khale Yaga nguhule sintwe nyadi kadi mena nkala sela katiba Legele mwele kae monaga Kumele kutshele yona. Angikaze kutshele muntu dog lendaba leyo. Ngithe ngithi ngihleli lapha endlini bangena ikho. Ikhona kuya mfethu kumadalami lapha ngitshela ukuthi oledasela. Oh, boy. Ayindaba ezikhulu lezo. Manje angazi dona ngenza. Hey. Ngiyaya. Mara ngicabanga ngiyobabona ish mayinkinga ngazi anginamali yini December. Mfethu. Oh, boy. Awungayitsheli umuntu lento ekutshelayo. Relax yazi nami. Wena ngiyakwazi. Wena ngikwazi nje. Ndoda mina indaba ihlala inawo. Zohlala inawo. Angithi uyazi izosithi indaba ayihlali phansi isaba amazulu. Wena kodwa sikhuleke. Wena Anginawo amaningi nje anginawo amaningi Uthando lwami dale lubanzi lujulile Ngifisa ukuchitha insuku zokuphila nawe Ithemba lami dale liyophelela